Kodwa ke namhlanje ngicelile ukuthi nami ngeke ngizoba ingxenye ngibuka isimo ukuthi siya ngokuya silunga noma siya ngokuya silimala yini. Njoba kutholakala abantu abangama21 abalapha ngokungekho emthethweni bathola inqwaba yempahla engekho emthethweni. Uthola uma uthatha ibarcode uthi uyayibuka uthola ukuthi ugwayi kodwa kuvezela enye nje into ehlukile okhombisayo ukuthi into engekho emthethweni. Into embi nje abanikazi balezi zitolo uma ubabuza ukuthi bathenga kuphi ngeke bekutshela ukuthi izinto zakhiwa kuphi, bathi abazi bayekufika nje imoto ezoba delivera lapha bese ubona hayi kukhona inkinga babona bayingxenye yoganga lokho kwenzakalayo. Umkhankaso kube impumelelo kakhulu ngoba kube nabantu abawu21 abatholakala abangekho lapha abalapha ngokho emthethweni. Baphinda futhi kwanezitolo ezi13 ezivaliwe ngenxa ukuthi beyisebenza zingenayo imvume. Yacabanga idolobha ekhulu njengeTheku kuthiwa kulona kukhona abantu abadayisa phakathi edolobheni bedayisa bengenayo imvume. Okusho lo mkhankaso amaphoyisa awenzayo kufanele ushayele ihlombe ekhulu siweseke. Kodwa futhi inkinga enkulu kulezi impahla ezinye eqhamuka ngaphandle engekho emthethweni ingena kanjani. Ingakho mhla ka3 nje November ngizovakashela laphana eNgwavuma emngceleni weSwazini neKwaZulu Natal. Ngizobuka nje ukuthi kungabe uhlelo lakho lihamba kanjani ngoba sengeke ngaya nalapha phakathi kweMozambique neKwaZulu Natal. Ngophinde ngihambele futhi phakathi kweLesotho neKwaZulu Natal so that sikwazi ukubuka ngekhathi sixoxa nongqongqoshe kuzwelonke ngoba siyaxoxa lolu daba ukufuna isombululo ukuthi noma izimo zeimali zingazivumeli ukuthi sibe namandla okufeza konke sikubona ukuthi ikona ongasilekelela. Kodwa kufanele kube khona umkhankaso oqhubekayo siwesekayo futhi amaphoyisa abamsene noHome Affairs ebamsene nomnyango lo wakaLabor kanye namaphoyisa lapha eThekwini Durban Metro abawenzayo ushayile ihlombe. Ingakho ngeke ngihlale ngigcizelela ukuthi amaphoyisa abaZulu Natal enza ezibukwayo enza umsebenzi omuhle kakhulu osibuyisela ithemba sonke ngoba nje bangisho ukuthi umkhankaso abawenza bakhona mina kuphela bawenza njalo. Abanye bakwezinye indawo bayawenza nakhona kodwa ngithatha isinqumo sokuthi namhlanje ake ngibe nje ingxenye ukuthi ngempela indaba yalabantu abalapha ngokho emthethweni umkhankaso wokulwisana nalokho kwaZulu Natal uyaqhubeka futhi siyoqhubeka impela ngeke kuze siyeke ngoba asifuni bazinze ngoba inkathi bezinza bazolanda inqwaba izela kanti siyazi ukuthi impahla lezi engekho emthethweni zilimaza umnotho wethu. Okwesibili sicekele phansi ngisho lokho okukhiqizwa ngaphakathi ngoba zona iqhamuka ishibhile kodwa lokho okwenziwa ngaphakathi kube kuhamba nje ngamanani ajwayelekile. Kanti nalabo abalapha abasebenzayo bengenayo imvume yokubala bancintisana nentsha yakithi eyinqwabe engasebenzi. Manje nanombani ufika azovula ibhizinisi la enelungelo lokudayisa kufanele kodwa aqashe intsha yakwaZulu Natal, kufanele aqashe intsha yaseNingizimu Afrika, kufanele aqashe abantu baseNingizimu Afrika. Angafika azovula ibhizinisi la bese phinde ezolanda abantu bezosebenza lapha ngokungekho emthethweni. Ngwashayela ihlombe kamaphoyisa njengoba ngisho ukuthi bangama21 ababakwazile ukubabamba namhlanje. Ngiyathokoza kakhulu.